Yo guys, welcome to it. Welcome to Home Affairs. My name is King Ginger, Cream de la Cream, and this is King Ginger TV. Thank you so much for showing love. I will be giving you nothing but the best, Mtanami. It's entertainment galore. You know what I do? I do it best. I help people to break up. Makuthi kunomuntu othandana naye and ufisa ukuhlukana naye. No doubt ngikhona uyangithinta nje ngize ngizonilanda ngebhasi la kaNgwenya sife sinithathe ngiyonibeka epaki mase ngiqeda ukunibeka mase ngiyanitshela ukuthi kahle kahle nizohlukana la. So Mzansi, to make things good and to make things exciting in your relationship, mawukuthi kunomuntu othandana naye and uyafeel ukuthi lowo muntu lowo akasakuphethe kahle, okungcono South Africa hlukanani kunokuthi nize nizithole seniseyinkingeni. Igama lami nguKing Ginger, umlomo ongathethi imanga, intwana yaseGinga Indlovu eyathenga ikhamera yezegoli yazosiza abantu ukuthi bahlukane. Angisakufuni. Welcome to it. It's 2026 and it's gonna be biblical. We breaking up galore. Take me to kwabahlukana. Hey yo, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. But some demand to Mabuyu, Bampolunu, Fast. Welcome to Albi Sakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey, what made you go to Why the people? Why the We back like we never left. King Ginger TV bafethu, subscribe Mzansi, subscribe Mzansi. Sizizwe indaba ukuthi kwenzakalani. Today kukhona my sister uthi kumina King Ginger, enough is enough my brother. Ngicela nje ukuthi kube umuntu ongisizayo ngikwazi ukukhuluma. Mina uma ukhuluma nami uthi udinga usizo, anginankinga nje mfethu. Ngiyakusiza. Ngisacela ukusondeza my sister introduce akwazi nanokuthi asitshele futhi ukuthi kwenzakalani kwi-relationship yakhe. Igama lami nguKing Ginger. You know what I do it best. Umlomo ongathethi imanga, intwana yaseGinga Indlovu. Sondela mamazi. Tena nje ungihlalela ngapha. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ubani igama sister? Olerato. Lerato. Lerato umjolo okwenzani? Yo, umjolo ungiphethe kabuhlungu. Ngize la namhlanje ngikhala ngomuntu wami. Ngicela ungisize. Angisamfuni. Kwenzakalani? It happened ukuthi mina naye we have been together for 3 years. Ngamthola enentombazana busy, but then wamfonela khuluma naye amtshela ukuthi akasamfuni in front of me. We made a call, but bayaqhubeka basabonana emasayidini. They are still dating. Uthole kanjani ukuthi basabonana emasayidini? Ngimbonile ku phone yakhe intombazana, it keeps on calling, but mangimconfront ungitshela ukuthi akusuye, but I know it's the same girl. Ne. Ulihle basase on. They never ended this. They were just making a fool of me. Yes. Kufuna ukuthini kulihle wayekujwayela kahle? Kulihle ngithi kuye sisi ungiqedele i-relationship yami because namhlanje ngivuke sengumunye umuntu angisamfuni. You can keep him. Mina sengiqedile ngaye ngizitholele omunye umuntu ongithandayo, umuntu o right for mina because ukudala ayenza lento ngimcolela kube right but manje yeah, so I can't anymore, angisakhoni, so ngifuna ukuthi ungisize ngimiyeke namhlanje. Enough is enough. Enough is enough. Ngizwile. No, akunankinga ngithi ngisondeze nangobhuti welcome. So wena sister umefika la no my brother yini into ofuna ukumtshelana nje ngoyinhlamvini zamehlo? Ngifuna ukumtshela mina ukuthi ngiyazi ukuthi babuyelene banolihle. So ngizobapha ispace bakwazi ukuthi bangasazifihli anymore. Mina sengiqedile ngaye ngiyaphuma kuye. So sinama options awuthula. Yebo, ubhuti welcome akunika wona. Option yokuqala ukuthi my brother mawuqede kumlahla la
asisambuyisele ebhasini lasekhaya kodwa somnika i-R50 uzohamba ogibela lapha phezulu amateksi abo lawa lokudlula la Yeah. ogibela kulawa amateksi ahamba eJozi afike eBree athole amateksi aye elokishini. So oyesibili option ukuthi umlahle la siqede sinibuyisele nobabili ebhasini sinibuyisele elokishini no2. No option yokuqala i-right. So mnika imali abamba itaxi ahambe. Welcome awudilize lo mfana ebhasini la koNgwenya. Yeah, kaphume nje lapha. Ngiyakuzwa sister awusamfundi. So uhappy kule relationship yakho enje? Yes, sengihappy because ngithola umuntu oright, oneqiniso, akayenzi lezi zinto bekangenzela zona. Angaze ngimthole nomuntu the So way senize isikhathi nidate nalomuntu. So why bungamlahli lo? asina sikhathi eside but dala ngimlahla ngingakhoni because of akafuni ukulahleka. That's why ngigcine ngibhalela ishow ukuthi ngicela Yakhona umhlaba bangisize. wonke, Yes, ukwazi. so that bazobona ukuthi I've been trying ukumlahla angavumi. That's why ngithi ngicela ningisize ngimtshele namhlanje ukuthi mina angisamfuni. Hayi sister ukhulumile. Bakusiza mina. Hlala ngapha wethu. Oh. Ngalathi. Hey, bakaphaka. Ahlemnyama. Hamba kahle. Hayi kamba kahle. Ubani igama ubhuti? Awuthanda lutho. Uthando lwethu. Mfowethu ngihleli nomamazi lana. Uyasichazela the way ngithanda namnandi yakhona, the way imphethe kahle yakhona. Wena wathini nje oyithandayo ngaye? Hayi. Personality first things first. I like her personality. She's genuine. Right now corners like a calm person in general. Sure. She could. Ngiyakuzwa. No, in genuine nje mfethu kunento afuna ukuyikhuluma nawe. Sister mtshele konke lokho bungitshela khona. Thando ngikubizile namhlanje. Ngizokutshela ukuthi ngiwabonile ama-chat wakho nolihle efonini yakho and you have once said umlahlile sasisonke mawumfonela siconfirmile ukuthi it's done but still usachubeka naye. Mina ngibhalele isho ukuthi bangisiza ukuthi ngikutshela ukuthi angisakufuni. Ngokukasele phansi uthini? Uthi uyangilahla? Yeah. Yes babe. Azelanga interview kanti. Yeah, that's how ngisho ngakhona but Yiyona. bengize la. Yeah. Manje uyangilahla? Yeah. Uyangilahla serious? Yeah. 3 years down the line. Yeah. Sure. Ay nawu lihle dala unayi down the line. Mara like bese sisothile lento leyo. Kanjani? Ngamanga. Hayi lutho ayingamanga. Phela ngisho manje yazi kwenzakaleni. Sile sayikhuluma kahle. Samfonela. Yakhumbula simfonela Yeah. mtshela Yes. ukuthi okay angisho it's over. Manje ama-chat iqhamukapi ke yona? Angithi ngiwabonile. Ni kanjani manje? Ngibonile efonini yakho. Yes, sike samfona nisajola wena naye. Nisajola. Nisajola. Actually nawe mfisi na. No, but it's the truth. Kanjani manje mfisi? Shuthi mina ngithandi. Yeah. Khohla bolihle mfisi. No. Angeke ngize ngikuthole ubusy nomuntu bese you are confirm ukuthi awusamfuni but still you are still together. Yeah. So kushuthi mina I'm not making you happy. We're not together. But which means I'm not making you So you're gonna happy. throw 3 years. Yini ekubuyisele emuva? Yini ekubuyisele emuva? Engibuyiselanga move, we're still going forward. No, why are you still with her? But I'm with you now. No, now you are with me but masuka la uba naye. Kanjani? No, you can't So you put brought me always. here to tell me that it's over. Yeah, because dala ngokutshela then you don't want to listen. Ah, dala ngokutshela. Dala ngokutshela. Awuzugrasa ke lapha kanye. Ngora kanjani mfethu uyabangilahla mfethu kanjani? Kunayo yonke into la mfethu bayangilahla. Akasakufuni mfethu. Bayangilahla. Yes, angisamfuni. Manje ngenze. Uyajola ngithi. Angijola. Uyajola. Ngiyajola. Nolihle. Khohla. She's doing better than me. Why ubuyele back kuye? Why? Why ubuyele back phone kuye? call. Yes, umlahlile Yeah, samfonela. Why samlahla. are you back to her? Akalahlwanga uyena walahlwa yinina. Yes, kusho ukuthi yena wayenza mina islima. Mina engathi kwakuyi decision yami mangithi asimfonele. So manje wena ukhethela ukuthi usiyenze la lento le. Yeah. Ayinawo uyenza lapha. Angithi na uyenze la uyenze khona nami ngiyenza lana. Siyenza la. Yes. La. Yes. Abona maye bangifuqa ngenduku lana mfethu bangikhulumisa into engazazi. After nithi wayazi. Uconfirmile ukuthi uyayazi ngithi. Yeah, like okay, fair then I do know it, but then the extra part I don't know. Which extra part? Leba simina ama-chats kanjani baby? Akwenzakala ungayazi. You know her. Angithi uconfirmile ukuthi we once called her. Yebo. Yeah, we did confirm. You still with her even Yeah. now. Mina ngisakufuni. Sure. Angitshela lokho. Oyibo. Uzoyenzani ke? Yeah.
Mfethu. Uzenzani ngoba mina ngisakufuni? Because masuka la sokuvulela protection order. Yes, Protection order yani. Kahle mtshitho wona kahle waso advice manje. Ang-80 bhayisi ngi-80 VAR. Ivar kanjani? Mfethu lo muntu lona Akasafuni. 3 years, mfethu 3 years. Uzolahla kanjani? ayikho into 3 years engizoyenza. down the drain. Ayikho into engizoyenza. No, mfethu you can't do that. Awuthi I'm wrong mfethu. Awukwazi wena mfethu kulokho. Wrong kanjani? Nayi lo mtshitho wa mfethu indaba kahle ngambi. Injalo. Kanti yini ukuthi wabanjwa nentombazane? Awubanjwanga wena nolihle. Ash. Okay, baby. There, I know I understand that situation, but in this one, What is done is done. Yeah. what is done kanjani man? Asisabuyele emuva. Angithi ngibabizile Yebo. ukuthi bazongisiza because I've been telling you ukuthi angisakufuni but bongangimameli. Siyabhalelwa thina nawe Ngibabhalela ngithi kutshele ngathi ngibabhalele. Ngihlangane, shuthi ngihlanganile beyani. No, I told you ukuthi ngibabhalela And ngithi. enye into my sister befuna ukukutshela yona, sister imtshela ukuthi wena hayi ngoba uyi-Pirates, uyi-Chiefs. Yes. Enzela yena. I was supporting you. Mina I'm the Chiefs fan. So babe. Kahle tsotsi lena. Uye kanjani? Uye kanjani? Yiwa nje manje. Uye kanjani? Uye ngoba nakho phela Yiwa-ke. siyavumelana manje. And awuthi uzogcina ungayitholi nale mali esokunika yona i-taxi. Maleti angincenge mali taxi. Mfethu mara uyamuzwa umuntu umtshelana. Ukuzamelile wathi sikunika imali ye-taxi. So that Ngiyamane ngiyokhe ke. Ngiyamane ngiyokhe. Sikude kanje uzofika nini e-pre? Nandami ngona ngiyokhe ngoba ke phone uyangilahla lo muntu lona mfethu. Mnika imali welcome mfethu lo muntu ayidinga. Ayifuni imali yakho mfethu, ayifuni imali yakho. Okay, hamba ugibela ama-taxi. Hamba ke. Ayekahle mfethu umeyancane. Hamba phela. Uyaphi? Sintanyisa ku baby. Hayi ubhebo, hayi siqedile ngawe baby. Sister Siqedile mina ngisakufuni. Sister mtshela ukuthi uqedile ngayo. Siqedile Into into enkulumo. yethu. Into esihlanganisile siqedile. Akusalungi Akusalungi next. Akusalungi next. Akusalungi next. Usuyishiya lento ithathe mnika hayi ayisidingi. Akusalungi next. Hayi. No. Hamba phakapaka. Baby. Hamba. Hamba ndoda emnyama. Baby, oh baby. Hamba ndoda emnyama, hamba. Akasakufuni. Pelile. Hey, awuhlabi indoda emnyama nge-app. Awuhlabi indoda emnyama nge-app. Yahlemnyama. Komise ngekhanda. Thank you, welcome. Very personal. Yayembo? Yeah. Yayilwela kodwa lokho yayilwe. Hey, oh welcome. Oh, Payzel welcome lo. Sister, uzizwa njani njengoba usumlahleli? Ngizizwa ngijabule kakhulu ukuthi namhlanje ngikhonela ukufika nangisiza. I'm so happy ukuthi finally we are done mina naye. Yes. Shit. Huh. Sister. Senkingeni ithathu welcome akufake ebhasini. Siyabonga. Welcome. Mfake ebhasini mfethu kusomambisi. Sister, senze njani sivule protection order? Yes. Okay, police station manje. Welcome mfake ebhasini police station. La sibheke khona ke sibheke John Foster ke bafethu. Yila amacala abo bonke abantu abafisa ukuvula amacala esesiwavule khona. The biggest in Johannesburg. Ngibe ngisanitshela idolobha elifana naleli. Ongakubonanga eJozi usuyokubona. Take me home. Hey yo, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Got some demand to Mabuyu, Bampoluyu stars. Welcome to Albisaku Food. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. I'm going to do my sister, my Hey, what made you go to inkinga usekhathele yisena